Sanibonani bafethu, igama lami ngumzwa bafethu, njengoba nazi ukuthi ngisicoma ntiyacomela abantu abawu1000 ngosuku bafethu. Lana njengamanje sihambile njengoba nibona, sinabafethu lana, sihambile bafethu, kunodaba olushaqisa ikhanda kakhulu. Njengamanje bafethu sifikile lana, asifuni ukudlala njengamanje, umdlalo asiwudlali uMasigalobha bafethu, sifika qathatha noma ngathiwa yini inkinga onayo. Njengamanje siyafika bonke labantu laba bafethu abenza ukuganga la ngaphandle, siyabafikela qathatha bafethu. Sihamba nomfethu lana, uzosichazela ke udaba lwakhe. Uke wasichazela ke thina ke ngoba njengoba esibhalela umfethu lana, wathi wasibhalela udaba lakhe, wasitshela udaba lakhe lonke. Usezotshela nina ke babukeli njengamanje udaba nimlalele, sizwe ukuthi udaba lakhe ngabe lumi kanjani, solungisa kanjani. Njengoba nazi ke bafethu ukuthi ke angihambi ngedwa, ngihamba nobafo lana. Mfethu, yeah, niyaphila? Siyaphila futhi. Igama ubani mfethu, wakabani isibongo? Usandile lo khuluma naye mfethu, wakaKhumalo. WakaKhumalo. Umkhaya, okay. Khumalo. Bafethu ngithe ake ngibhalele nina njengamanketshana. Yeah. Ngoba nginenkinga la. Futhi kahle bengumuntu obeyisebenzela nje kahle yonke into right. Mfethu. Ngokuthi ngizama ukuthi ngivuse umuzi kababa. Futhi wakhona usisengcina. Ngithe cha hayi ake ngimthathe ngimqoqele ngasekhaya. Ukuze ukwazi ukuvuka umuzi wakithi. So ke inkinga esengihambe ngaba nayo ke manje, njengoba sengithi ake ngivele mhlawumbe ngangisiza ngoba anginayo indlela yokuyifikela kubo. Usisi lo usehambe wahamba kwaba ukuthi sekunokudla amantshontsho ke manje engingaqondi kahle kuyena, futhi ngenye indlela umuntu oseqala ukungifebela. Ukungifebela kwakhe lento ngale ngizama ukuyilandela ekugcineni kwacaca ukuthi hayi ngiyayithola ukuthi iyona. So nje angithola ukuthi iyona, emva kaloko sethathe manje isinqumo sokuthi kwayena qobo lwakhe usenokuthi avela goduke aye kubo manje ukuthi ngiyabuza ukuthi kahle yini ebenziwa le bika imicimbi engekho, abike lokhu yakokunye uye kodadewabo kunye, kodwa nje akaseyena umuntu ohlalisekile. So ke isimo sami ngendlela engibuka ngayo ngeke nje ngikhuluma amanga, sengiumuntu osethe ukulahlekelwa itoho, senginesikhashanyana nje. So inkinga eziningi ngiyabona ukuthi mhlawumbe ziqale ekulahlekeni komsebenzi kumina. Imake mfowethu, mangase ngibuze lana, usisi lona uyini ni naye, umlobolile, nishadile naye noma mhlambe umuntu nje nihlala naye? Usisi lo kahle nje ngisho ngithi unkosikazi wami ngoba ngenze konke, ngakhokha konke kubo okwakuthiwa kufanele kukhokhwe. Ngeza umuzi, ngenza konke, ngathumela abakhongi, ngakhokha yonke into nje. Waphelela. Kodwa manje egcineni mase sengikhokhe yonke into sekuphelile. Uthe la ngiqala khona ngilahlekelwa isimo somsebenzi. Kwaqala kwayila sengibona khona ukuthi hayi engathi mina naye akusahlangani kahle. Sure. So ke manje nje angisho ukuthi usenokuthi nje ahambe ehlobeni angabuyi. Bokunye kwazi kwacaca ke manje ukuthi into eseyidala ke manje ukuthi ngithi sengithatha isinqumo sokuthi sengifuna inkomo zami ke straight. Kwayena vele usefana nomuntu ongasahlali ke nami osekubo nje straight. Kodwa manje futhi abantu bakhona abathulile, ayikho into abayikhulumayo. Mana ke mfethu ngifuna ukuthola la ukuthi ngaphambi kokuba usibhalele uke wazama mhlawumbe ukukhuluma nomndeni wakhe noma mhlawumbe nabantu bakini, mhlawumbe ihlobo mhlawumbe noma obhuti abafowini noma mhlawumbe ake ngithi nje nabantu ubaba wakhe usana ubaba ngisontombazana. Ya usana. Uke wazama mhlawumbe ukuthi ukhulume nobaba wakhe? Mfethu yabona nje ngizamile ukukhuluma nabafana bakhona. Bafana bakhona basho ukuthi nje into yami nje abayizwa, bakhombisa ukungayingeni intontoni nalento engikhuluma ngayo ayinabufakazi. Ubaba wakhona ke nje isikhondla somuntu engingakhuluma iqiniso, ngiyamsaba nje kahle ngoba ukule genge into zomatekisi uyi-own. So nje uma ngabe ngiqala ngithi ngikhuluma into yenkomo zami noma inkinga engibhekene nazo lapha kwami nalo muntu wabo, kuyacaca ukuthi basho ukungidla bangifela. Mana uke wazama mhlawumbe ukuthi uyena untombazana emva kube sehambile kwaya kubo usuyabona mhlawumbe ekhamba izinsuku akafoni noma akabuyi njobebile, uyaza mhlawumbe ukuhlala naye phansi nibonisane ngaphambi kokuba mhlawumbe uzudecide ukuthi usibhale. Lokho waza mhlawumbe ukuhlala naye, wazama ukumfonela nikhulumisana mhlawumbe nizama ukulungisa izinto.
yabona nje mfowethu ngihlalile naye phansi ngithi ngizama ukuthi ngihlale naye phansi ikakhulu la ngize ngithatha khona isinqumo sokuthi kufike la ingoba uma ngizama ukuhlala naye phansi impendulo zakhe zithi kahle kahle shothi manje ngeke asaya yini ehlobeni angithi ayizwa lonto lelo uma ngikhuluma ngendaba ethi wena kahle kahle isithi into yakho nala ekhaya usaganile noma usaganile caca ukuthi futhi ungitshela ukuthi sekufanele angayihambi imicimbi yakubo sekufanele angachumani nemndeni yayibona kuningi nje nezingcingo ethola ukuthi ngiyayibamba mhlambe ukhuluma nefoni uma ngabe ngithi ngizama ukuthi ngiyalandela ukuthi ubani okhuluma na agcine mhlambe caca ukuthi siyalibanga nalolu cingo imake nje ngingatholanga ngiyakuzwa mfowethu ngiyakuzwa mne wethu njengamanje ukuphi yena usisi njengamanje usisi ukubo njengamanje okuyiyona nini ukumfonela wena mhlambe nje ukhulume nje naye before ufonele thina mhlambe nginalo isonto ngoba nakhona sekukaningi ngizama ukuthi ngimxhume kubo sikhulume kabi kathathe efonini asho lokho mefika uyifikela ngaleso sikhathi afika ngaso ququ aphinde futhi ahambe mengikhuluma naye achaze lezi zinto oyichaza so mina kahle kahle njengamanje sengimthatha njengomuntu nje vele ongasekho empilweni yami ngoba akasangisizi ngalutho akuseyena abantu abalobolene noma unkosikazi nomkhonyana so sorry bese ukuphululile ngifuna ukuthola la kahle kahle ukuthi njengoba uthi uzalwa yiona sonke siyazi ukuthi and yena kuphela ngithi intombazane kubo abanye abafana so kushuthi lo muntu babakho uyamthanda ngaleyo ndlela so uke mhlawumbe ngaphambilini manenkinga ubenza kanjani babakho mhlawumbe ubunikwazi ukuthi babakho afike ubukhuluma naye babakho azama ukuze mina anilungise noma bebuwenza njani nje manenkinga yabona nje phambilini ngiseza kahle nje nento zomakhokha ntontontoni yonke lento nomsebenzi ungakapheli bese right nje beyingekho inkinga iqale mangabe ke esengiphambanisa naye ke manje ubaba wakhona since kwaqala nje ukuthi intombazane le ihleze ibuyela khona ihamba indawo mangithi ngiyayikhuluma indaba yakhe ukuthi ngizama ukukhuluma naye kahle kwayena akangizwile akusafani naseqaleni ngendlela besikwazi ukuthi sixhumane ngayo naye kaze somfica yini mhlambe sofanele ngiba somfice lenke mhlambe ngoba phela uyi-owner noma ukhona mhlambe ekhaya ngiyacabanga kodwa kufanele xa simfonele bafonele intombazane sibone ukuthi sibhekene nobunzima ke manje obukhulu kakhulu bafowethu kodwa ke alukho udaba esingakwazi ukulinqoba sizolinqoba isohlanga noma nosomatekisi ngifuna ukuthola la mfethu okusalayo emva kokuba usulobolile senirado usuhlala nawo umuntu bakwamukela yini like abafowabo bakwamukela nibe nobaba bamukela ukuthi okay lo mkhwena wakwethu bebekutreata ngendlela ukuthi lo mkhwena nini bebekutreata njengosikhotheni uyabona noma abakaze uyayibona into enjalo ngizama ukuthola ukuthi ibudlelana bakho nomndeni wakho bebunjani emva kokuba nilobolane during iprocess nje kahle nje futhi ngingasho ukuthi umndeni walakha umndeni futhi owotsotsi shuthi usebenzisa nokukhwaka nokuthi kunamatekisi intontoni yonke lonto ngoba abafana bakhona ngisho endleleni besihlangana kungenankinga noma kukhona into ekhona khona bengifika baba wakhona khona la bekwazi ukuxhumana naye awu kube nje right yonke into besinayo ukuxhumana naye inkinga la ngithi mina bayigebengu khona kuthe mangabe seqala sengilahlekelwe umsebenzi ingane le yabo seyenza izinto ezibhedayo kwacaca ukuthi into abasayingeni kokunye mangabe ngithi ngicela ukuyohlala nabo khona phansi omunye kuthiwa akekho omunye kuthiwa sisazobiza umndeni wonke yonke nje into ubaba khona ke nje uvele kuba inkinga mangikhuluma naye sevela khuphula umoya kucaca ukuthi nami ngiyamsaba ke ngeke ngize ngiqamba manga njengomuntu okulezi zinto lezi abantu abahlale bephethe mhlawumbe ibhamu kanjalo ntontoni so nje nginhloniphe ngisema ukuthi ngisuke ngizama ukumhlonipha nokuza kahle kuyena kodwa kuyaqala yabo nje manje into engixolayo ukuthi ubaba uthula uthini uma ngaphela ulobolile umkhwenyana ifebona ingane yena njengoba kufanele ngabe udaba uyabuza ukuthi yini ehlalele ekhaya ngoba wena ngakhipha unomkhwenyana yabo yena njengobaba kufanele ngabe zonke izinto efana nalezo uyakufonela azama ukubona ukuthi yini khona inkinga yini sengibona esemningi ekhaya uyayizwa into ngizama ukuyichazela so manje mawuthi benza kanje abakaza mhlawumbe bakusabisa ngaphambilini mhlawumbe into eseke bayenza kuwena mhlawumbe bagcine bekushaya noma bakusabisa kwathiwa ini no phela mina kahle ngake ngazama ukufika kokuqala emagcikeni akhona ngo ukuthi ngiyobika lonke udaba lolu ngithe mangibika udaba lentombazane yakhona kwacaca ukuthi abafana bakhona ngapho manje sengiphuma kabi ngapho manje sengiphuma kabi besho ukungiqeda lo baba ekhona ekhona njengoba ngisho nje ukuthi kahle ukuthi umndeni wegebengu nje lo
umndeni wegebengu abasebenzisa ukuthi bayiqhwaga unabo abafana ngoba uney'ngane zabafana. So njengoba eney'ngane zabafana nje mina ngangithi mhlawumpe mangizama ukuthi ngifike khona ngikhulume naye khona njengomuntu owumzali mhlawumpe khona umehluko ozoba khona. So nje isemaqilini lapha njengoba ngithe nje ngizama ukuthi ngizama ukubhalela nina mhlawumpe khona umehluko. Ngifuna ukuthola mfethu la untombazana unayo uma wakhe. Untombazana umlobolile umkakho unayo uma wakhe. Unayo uma wakhe. Basahlala nobaba wakhe la. Unayo uma wakhe bonke nje ngithi umndeni oyigebengu bahlala bonke kodwa futhi mangifaka i-complaint ngengane yabo okunaloko abafuni ukuthi kube khona ukwehla kuhlalwe phansi bezwe inkinga zami. Bezwa into eshiwo yiyona ngale kubona. Ngifuna ukuthola la wena mfethu njengoba ubuhlala nangithi makoti. Buhlala naye ekhaya noma beninomuzi wini noma benirenta. No, besingarenti. Bengihlala naye nje mina ekhaya njengomuntu engathi akazovusa umuzi ekhaya. Wena kini uba uhlala naye noma benihlala nobabili nomakoti uba benihlala naye omdala okhona uma wakho mhlawumbe noma nawe mhlawumbe odadewini unabo ama siblings kanjalo. Ya umuntu okhona njengamanje uma ukuyena umuntu obengakwazi mhlawumbe ukuthi naye kube khona into ayenza kodwa naye isimo indlela esiyona kulwa muzi ngiyabona ukuthi naye akana power yokuhlangana nalabantu. Uke wakhuluma noma wakho mhlawumbe ngayonke lento ngaphambilini wamchazela njengoba izinto sekanje mhlawumbe uthini uma ukhuluma nawe uma wakho. Yabona mfethu ngakhuluma naye ma waba uyena othi cha into efuna yenzeke kufuna kiwe khona lapha kuzama ukuthi kukhulumeke nawe. Ekuyona into okuyinkinga yile yokuthi laba abantu uma uyakubona abakunika ithuba mangeke ngaqala nje ngavula indaba ukuthi la ekhaya ngize ngenkinga yanayo ingane yenu okumakoti wami la ngingaboni khona kahle yila nala hayi ucaca ukuthi bavuka indlobana so manje kubhlungu ngikhokhile lapha inkomo angisafuna esiqefeka ngisafuna lutho ke nje manje into esengidinga manje ngidinga inkomo zami zonke iphelele zo 11 dinga yonke nje into yami kahle kahle exhumana nabo angisamfuni kwayena angisafuni lutho mana bese ngifuna ukuthola la ukuthi okay masifika lapha na uma baba khona mhlawumbe ethi lento akayingeni mhlawumbe athi akho inkomo izobuya mhlawumbe yena uthi lungisana izinto nomakoti hayi uyabo wena uthini njengamanje sona sinqumo usithathile isinqumo sokuthi wena manje u right ngaye noma usafisa ukuthi ngilungise izinto no ngiyabona nje mina sengi right mina sengi right ngoba nje ngize ngibhalela nina nje ingoba vele lento into eseyinesikhathi eside yaqala yenzeka seyinesikhathi eside yaqala yenzeka mhlawumbe kwaphelile 5 months ubhizi nje kancane kancane nento engingayiboni kahle amakholi kuyena ukuhamba amakholi ukuhamba mengekho ukubo mengekho kubuko aunti ukobani mangithi ngiyakhuluma nawe ngithi ngeke nasaxhumana nezihlobo so nje njengamanje ngiyacabanga ukuthi into ezosiza la ake simfonele umngakho ngaphambi kokuba mhlawumbe sithathe unqumo sokuyakhona ke simfonele nje manje ke sizwe mhlawumbe ukuthi uthini umngakho uyayibona lonto angithi uke wazama ukumtshela ngaphambilini ukuthi ufuna inkomo zakho manje usamdingi noma ukazi umtshela yabo nje yena ngamtshela nakhona ukumtshela kwami waphinde waduba ngoba khona lawe kade efike khona mangabe ngikhuluma indaba ukuthi indlela enza ngayo angisayiboni kahle lento yami nayo ngoba manje sekufana ukuthi mina ngangiyokhokhela ukuthi ahlale kuyo emva kaloko waqala phansi ke wacikwa yiloko ukuthi manje shuthi kahle kahle mina ngifuna umkhonto waphindela kubo futhi uzwakele futhi ulokhuzana usiphilo inamba yakhe simfonela ngale phone ngoba uma simfonela ngakho mhlawumbe ngayibamba usiphi inamba yakhe hayi khulileka mfowethu amankentshani mfowethu azohlasela khona sofika qathatha mawukuthi ukhuluma ezinye izinto lathi nasofika qathatha sifike asifunike masifika phambili ubuye usuyasijikela la kwawena yabo yonke into ishilo njengamanje kufanele ufike uyenze lapha yana ungafiki sesuyafika manje and okunye nje mfowethu asithembe lokositshela kona ukuthi kuyiqiniso akukho okushiya kulento siyibuzayo ngoba sifuna ufike lapha sithole esinye story iyiphi kule ile ngbo sithole oyona le iyona na angithi phela right olele phezulu ile all right angithi phela manje ubona kwa ndaba zeinamba nje sekunje ingoba vele indaba yakhe leseyinto vele nje engasaxhumani kahle hayi ngizofuna ngala ngiyokhuluma ngala mtshele ukuthi yes hello
Yebo njani? Ngiyaphila njani? Hayi ngikhona emva. Ya ngithi ukhuluma nami la. Ubaba wakwakho. Ngiyaba le number ufona ngayo? Hayi inamba akufuni wena leyo ukuthi inamba yabanga ngithi mina njengamanje ngibengicela ukuzwa ukuthi ukuphi. Hayi indaba ngifonele ngeinamba ongazazi emva lokho ngibuza singuphi. Kanti Indaba ngifonele ngibuza ukuthi nguphi inamba ongazazi. Imaki Hlangani mina nalokho. Ngingenze yonke. Kanti kahle kufanele mina ngize ngangithi uyangizwa ukuthi mina. Hallo? Why drop? Hayi niyambona ukuthi unjani? Ebuhlaza lo. Hayi niyambona ukuthi umuntu engikhuluma ngayo ukuthi unjani? Athi siphinde simzama. Nawe ufuza abantu bakubo nje. Uyinkinga nje kwayena. Yebo. Usaphinde usafona futhi? Ya ngithi mina ngicela ukuzwa njengamanje ukuthi ukuphi ngoba kahle ungabi khona kini ube ko anti wakho ube kuphi mina ngicela ukukubona kahle bengifisa ukukubona ngila ekhaya Ngihlala ekhaya njengamanje ngisekhaya angithi ke njengoba uhleli kini uhleli nani uhleli nenkomo zala ekhaya angithi uhleli kini nenkomo zala ekhaya kahle silimi mina siyabona umzimba sibhekene nawo bafethu ngikhuluma ngayo la ngicabanga ukuthi akezame ngesiye khona kubo Ayikulungile qha. bafethu sicela sambe nathi nisiphelezele sambeni sizama ukulungisa lo double mfowethu asaze siyobhekana nani siyacela kunina nihambe nathi bafethu zama ukulungisa double mfowethu la sibone ukuthi liyalungiseka yini Bafethu alukho double ngalungiseki njengoba samankentshana nje bafethu sifikile njengamanje sihlasela khona asike sibone khona hayi ngifuna inkomo manje kuphela njani izwa nje nani ukuthi kahle uyinkinga kanjani ayikho nami into engayenza bafethu sekunjalo sesifikile bafethu la kubo wakhe lesize kuyena so bafethu asazi ukuthi siyohlangana nani sicela bafethu nambe nathi bafethu asazi siyobhekana nani njengoba echazile ukuthi ubaba khona ukuhlaza nomfana wakhona abafana bakhona bakuhlaza but sizozama asihlulwa yilutho thina asikasahluleka so kwenza kufanele sikwenze so ngicela nihlale nathi niqhubeke bafethu nisubscribe bafethu nilike nishiye comment bafethu okubalekile bafethu ukukhomenta nisibonise lapha nalapha mhlawumbe nala sibhedeko nisitshele ukuthi silungise kanjani amaphutha so siyacela bafethu nambe nathi ke njengoba sesifikile khona la ekhaya isize khona Auto sesifukile Koko ikhona la. hayi khona impela la Oh. abantu bakhona abamaqile Koko ola Ekhaya. Ngeke. Bona umfana. Sina amakamera wami baba. hayi ethunga naka amakhamera Mfowethu kunjani? Uyaphila ndoda? Ibafu. Uzokuzona ekhaya. Sawubona mfowethu. ngithe unganaka Uzokuzona amakamera ekhaya. unganaka amakhamera mina la ekhaya Efese imo azile kuwena Azile solo mfethu, azile solo mfethu. ubaba wakho Azile futhi kuwena, sikwazi wena. sikwazi asihlangani nawo sicela mfethu sisakho nobhuti wangu uyingane la ekhaya ikhite engingayikhuluma nawe Usipho ngiyawazi. jangi Sipha wena. Musa kumbiza ngesithini. wena bese Osibizela uba ubaba yini ke wakho. wena bese uba yini Fethu lalela fethu lalela siza lalela bafethu mina ngakho kala lalela mina ngakho kala Fethu, khamba kanjani? mawuzoze uzokhuluma khamba kanjani Efese. Ubuko yini asise ngempela. yazi sicela bese sibize ubaba wakho Ungakwazi ukubalela ubaba. landa abantu abadala okunama uhluleka kusizokuba isikhwama landa abantu abangaphezulu yebo baba Yebo baba njani? angizile uzofuna wena ile ingondo yakho wena Ninjani? Kama senime sesiyosigada siyagada wena manje la ekhaya. Ninjani baba niyaphila? Cela usondele baba Mfowethu sacela usondele baba. Siyacela Siyacela mhlonishwa. Phela ngakhuluma athi khuluma nodwa kukhona kini la. siyaxolisa baba Sanithini nobani? oh asihamba nomkhwena wakho yamazi umkhwena wakho umfowethu Yebo. Yamazi. Yeah, samba naye kunodaba baba. Isigoko mfana mokhuluma nami. Kunodaba baba esize ngalo la ekhaya. Isigoko la ekhaya. Kunodaba esize ngalo la ekhaya baba sacela nisilalele nisloniphe njengoba nathi sizonihlonipha sacela baba. Manje yini niba ngumsindo bona? cha undodana Hayi, nangu umfana odelelayo. isiphakamelo umoya isiphakamelo umoya Udelela indodana thina. yakho uyasidelela Manje ngifakela amehlo umsebenzi engisebenza uvumeli ngikhamela abasebenzi. Okay baba sacela usivumele baba sikhulume nawe sicela usivulele la siyacela. Ngikuvule phela ngingakasho mina mnumzane. Uyasebenza usebenzi kumina. nayo inkinga abantu la ekhaya okay baba siyacela Umayelana nani?
kumayelana nendawo ndodakazi yakho baba. Hayi madoda phela kufanele umkhwenyana afike nabantu baku. Umkhwenyana ukhona udaba afuna uzolethula lana baba siyacela uzivulele igate baba siyacela. Samankentshani thina baba sisebenza nge-TV. Njengoba ubona njengoba baba ukhuluma kanjena kuyashuthwa la. Kuzomela uhloniphe baba. Kuzongisiza madoda ukuthi masikhuluma nani emtshela athole umuntu ononilethile. Asikakhona umsonga khona kwakhe. Okay baba siyaxolisa. Sicela usivulele la igate. Cha kahle kahle angifuni yena manje. Sengifuna inkomo zami ngase ngikhathele ukufeba kwakhe. Uma ufuna inkomo zakho uzobuya kuya nabakhomo bakho. Yini manje Hello. usufonela obani manje? Hayi. Sitaba bokusinaka yonje. Eba. No akunankinga. Beba. Azile kwena baba. Beba azile kwena. Nancane baba. Azile kwena. Wena. Azile kwena. Mina ngizongena la. Ndaba. Hey, nizolivula Livule kanjalo. Madoda. Mane, mina ngiyamazi. akahloniphi ubaba. Kufanele usilalele. Akasilalele. Lalela ukahle baba asizile kwena Oqala asizile kwena. Beba manje kanjena. Azikahle semaqelini phela la. baba into esizele Wena uzosihlonipha wena. Uzosihlonipha wena. Ngena khona. Usihlonipha wena. mhlawumbe uyazi Bazongithethi ngenaphi. Ya kodwa manje nabe Azile nje kwena. manje afonela intombazana angafonela mina. Ngiyafona angizabona isicala lesi. kodwa yini manje Yini inkinga kwenzani? Kwenzani? Ukuthi nobani mina ngihlangene. Azile nje kwena. Azile kwena. Azile kwena. Lethi imali lethi inkomo yokuhlala. Awuhlala nabantu. Uhlala nabantu bakho. Kahle ngoba awusisi. Wethu uhlala nabangani bakho. Wena uhlala ngapho. Uhlala ngapho. So madoda ithini into yakho mkhwenyana? Wena unalo na. Awunalo mshikati lelu. Ubuyela kuyena. ukahle baba asizile kwena Awukani Ngomsolva unalutho nje wena. into baba la esizele kahle umfowethu uthe enkingeni abanazo nomakoti wakhe Yes. akasafuni ukulungisa izinto usecela kubuye izinto zakhe Izinto zakho usekhathele. sekhathele sekukaningi zama ukukhuluma namakoti wakhe but ayikho inqubekela phambili Ukuze ngizokuhlonipha umsindo ngekudekeni lami. Umsebenzi engisenza ufuna umsindo. yebo Sezibona uyazi. Nakhona kodwa la ekhaya ngafika ngizokhulunywa kahle bona labafana bakho futhi bagcina sebengikhupha. Kulungile ke ndoda, angithi namhlanje wena ufuna ukuthi ukhulunywe. Ya ngifuna Awungilekelele kanjena ke ndoda ungisize. Ngaze nami ngithatha isinqumo mina kunendlela engishesha engazenza manje kwala madoda ngihamba naso niphuma kabi. So angifuni wena ukuthi lokho Azile baba ngempi sicela ulalele lo aza akhulume lokho udaba lakhe. Ubuye labakhongi bakho ngifuna bona abazali bakho. Hayi. Khohle lo. Ndoda zawuzokhuluma nayo ndoda yakho. Imali wakwabona njengoba ugane kanjani ehleli la kwini. Ugane kanjani ehleli ekhaya. njengoba sekuya nje sengikhathele. Kahle kahle uyena uzofika abe ngala. baba ngifuna baba njengoba Siswami khona kanje. Siswami khona kanje. Awukahle mfethu. Kusitaba. Siyayibona ke lento le. Maye siswami lo. Manje ngiyabona isikorokoro Awulawuleka manje ngiyabona ukuthi isisa umoya ube ngale. ngicela usandele ngiyayifuna bakukuhle la yini yenza ngale ndlela wenza ngayo umfowethu ngoba nje ngokwe nezinto zamazwe esengidobule senze yonke into inkinga unenkinga yophuzo uyaphuza kakhulu abuye ebusuku aphinde futhi angabuyi so manje lokho sengiyabona sengikhathele ngadecide ukuthi ngibuyele ekhaya manje ngendlela ayibeya ngayo yena usethi baba mhlambe no ubaba uyakwazi lokho ubaba sengamtshela wawuvela ungazi wathi ubaba njengoba ngingane yakhe akenza isinqumo esithathayo isinqumo ngoba mina wena bengisasebenza ngirathi baba njengoba
njengoba manje mangabe ngingasasebenzi awukazi uzama ukuhlala phansi sewuqala sohlala kini uzama ukubuza mina bengigcine ngilinde abazali bakhe nabakhongi bakhe engangibacelile kuyena iqiniso wathi yena ngeke ezela ngoba la ekhasi iqiniso alikho njengamanje baba njengoba kuwena omdala la ekhaya wena uke wazixaka yini uthi use-right ngosisi yes akasamdingi usefuna ukubuya usefuna kubuye into zakhe lethi ufuna into zakhe akenze nje akame lapha ngaphandle afonele abakhongi bakhe angitshela bazofika nini banikeze into zabo sihlukana ngaphinda sondele shuthi baba siyavumelana ukuthi njengamanje angihlulekile ingane yami yini engisazoyikhuluma angihlulekanga iyona ngizomla kushusona njengamanje ushuthi uyavuma ukuthi izinto zizobuya uma ifika wena uhlala kanjani azizubuya siyoxoxa ukumina ingcobo ukuthi indaba ethile kuneyindleko kunamademesha ngeke ukuthi usekukuwena manje uthi banabantwana wempoti akusho lutho kodwa manje usekhathele abantwana kodwa ngicela abakhongi bakhe nabazali bakhe ngithi mina baba uyathembisa ukuthi njengoba uthi akeze nabakhongi kunokwenza kungenzeki kuzwa ngengxoxo ukuthi angikwazi umuntu eqondile ufane ebengimemeza ngikhuluma naye ayikho into angimemezeyo ubenisaphi kanini uzokhuluma kanye nani cha phela manje ngithi mina Fanda sale phela na angithi wena kade kufonela baba kade zama ukukhuluma nawe wena umluyisa wena umluyisela sengihlisile kuma ngiyakhuluma nani akathuleke yena besikuphi isidingo sokumluyisa maye ubaba kuyena lento yenze ngani nami uzoyenza kumina phela indlela oyenze mangabe ngibele into eningi ufike ebusuku mayibuza ukuthi isikhathini lesayibise fike edakiwe ayivusa afuna ukudla ngo2 ukho umuntu odla ngo2 baba ayangikwazi mina lo isho njani usuka ngo3 iyakwenza ngempela laba abanye athandana nabo laba abanye athandana nabo angithi bekukuhle ngisasebenza kunodaba lana esilizwe ngayo uthi ukubona konke lokho uthi yena indodakazi yakhe iyamsebenza bengineyingane bengisingenzele ingane but sekuningi kakhulu sengikhathele angithi umfethu besebenza Yebo. waphelela emsebenzini ngithi mina lezi inkinga lezi uzibone esephelela kade ngayibona kungcono ngoba bekwazi emsebenzini manje usehleli everyday usehlalela utshwala kungcono leso sikhathi during the week wekwazi emsebenzini manje usebenzi ngoba usephuza njalo leyo udako everyday undoda uneyingane unama responsibility awukwazanga ngifona ukuhlala naye phansi bengikhuluma naye everyday bengikhuluma naye ngize ngiyotshela ubaba ngoba bese ngoba ibackup kanjani baba labantu engisebenza lapha nami ngisebenza ama-taxi nginamadoda ngizabiza baba thina size kuwena thina sizawu ama-backup asinendaba nalento okhuluma ngayo lento nje okhuluma nayo kanje naleyo nto asihlangene mina ngithi kuwena njengamanje umfethu ususe-right usefuna ufuna ukudla akebuye umfana mhlawumbe uzoma-athenda yena hayi baba futhi yona ndlela enilungisa ngayo manje sikhuluma nawe uyasibalekela manje silandela umfana omncane into esikhuluma nomfana omncane kaninjani la ekhaya wesisi labantu banjani la ekhaya bafowethu ayikho into zokumenyezwa kulokhomba phambi kwabantu lapha endlini shuthi baba awufuni ukulungisa izinto wena hayi webaba usuvela nenkomo ngale sezwa ukuthi nani phela mina azile kuwena azile ngohlonipho wena into ezokhuluma wena uhlonipho sithatha nini kanjani azile kuwena awukahle mfethu lalela azile kuwena umfethu uhloniphile kodwa wena uthatha noma kanjani yini wena vele wenza kanjani umfana wakho ulwa kakhulu vele wena ulwa kakhulu wena hayi kulungile ndodobo isikwakho kodwa hayi nasi isikwakho leso nasikwakho shuthi baba kulungile shuthi njengamanje shuthi sizisiza umfethu wenza njani aniyibuyisa hayi njengamanje ayibuyi kanti kuze kufika abakhongi bakesikhulume naye uyathembisa uma kufika abakhongi ukuthi umfethu sizohlala phansi nawe sengicela manje ngivule igedi anginandaba mina ukuthi uzalwa sengicela ngivule we baba ukhuluma into ephelayo manje manibuya nalabantu engibafunayo sihlala phansi nabo sikhulume no thina sizokhuluma nawe thina sifuna iqiniso ke manje ukuthi senzenjani ngoba sesifikile naye kumele wena njengobaba womuzi ukhuluma ukuthi manje uzomnikeza into zakhe ikhona uzomnikeza into zakhe uzomnikeza nini ngoba phela asifuna ukubuya la ekhaya okwesibili asifuna ukubuya la ekhaya sibe sizoba ngalomsindo lo ngikhulume naye
thina nithini nje uyena ukhuluma nawe uthi yena sesikhulumile naye sesikhulumile naye thina manje sizokhuluma nawe manje uthini ngithi ayikho Asifethu akwasho. Akwasho ukuze baba Yini wenza isilo lesilo. yini inkinga wena sihlangana naphi nedlada ungazongisabisa mina yazi ungazongisabisa mina into izolunga. yonke into izobe Izobuya izinto. Ngifuna uthembise mina ukuthi into zakhe zizobuyela. Zizobuyela into zakhe. zizobuyela yini izinto zakho zizobuyela yini nini Date ezofika ngayo. Izobuya into zakhe. sefikile nje manje Hayi bebafikile nje. cha mina bengayifuni ukuthi aphinde afike ngenye idate shuthi yona lento ekhulunyiwe kuthiwa nina lihlaza la ekhaya iyona lento Vele phela ngeke kungabihlaza nawe kingeke baphinde ekhanda indoda. Usithiba ufuna amakhamera usithiba. yini wena mfana uthembeni wena ayithi uthemba kwakho lo niyikhwakha ayikhwakha la la isanazi isikorokoro ufuna inkomo zami Ngizomnikeza umfana inkomo. wena awunalutho wena uyimbungulu nje kulungileke Kulungile baba. Sakho. Njoba uthembisile ukuthi ufethu Kodwa next time ngizobuya nawe ngizobuya mangabe next time anphinde mayingaphumi inkomo mayingaphumi inkomo umsindi asambeni ngiba bayeke asambeni akubona ngishakathi bakuthi uzovalelisa wena hayi kunankinga ndoda. hayi fobofoni ayikho lento yakho gwana kodwa ngiyayifuna inkomo zona ngizoyikhipha ngidayisela ikorokoro seni Ufethu. abantu abahosikhotheni kanje Kulungile njengamanje mfethu. kulungile ngisho ubaba wakho uyabona usikhotheni kade ngangiyibika le nto moya ke ekhaya manje akekho kodwa wake wathi besibona Kubalulekile njengamanje ngizozwile ukuthi ufike nabakhongi into yakho uzoyithola njengoba zenjalo izinto zakho. hey angezwa kodwa futhi angibathembisisi shuthi mhlawumbe ngophinde ngicele nini Ngathi ngiyacabanga kuzofanele siyilandelele. Ya, kuzomele siyilandelele, Futhi siyophinda usithinte. phinde usithinte mfowethu Ukuthi izinto kuhambe wangayithola. angithi yabo manje abafuni ngisho ukuveza ke kwazona ukuthi ikhona nesakhona inkomo abafuni ukuveza lutho bafowethu njengoba nibona bafowethu ukuthi bafowethu udaba lihamba kanjani njengamanje bafowethu sihambile sazama bafowethu sangena lana kwa owner bafowethu hayi cha bafowethu sizamile ngendlela esizame ngayo bafowethu siyacela ukuthi nisilandelele bafowethu epage bafowethu la King Zoso News bafowethu ni subscribe lapha yana niphinde ni comment bafowethu lapha ku comment section nisicathulise ukuthi senze njani bafowethu yabo samankentshane njalo siyabonga inkosi Thelimusa